Kusuka lapho ke wakhola ubaba kuze kube namhlanje. Bazalwane ngiyanikhola ukuthi ngingakazani noJesu mina ngangongidliwa ngo20 rand. Ubaba suke nje la eGoli angiphathisele u20 rand. Kodwa mzukwana kufika uJesu. Ngiyangihlala ngabaxoxela abazalwane esasinabe Great Town ngithi wayangiphika ethi ngashona ethi kwenzeka wangibamba nomfowabo ethi kwenzeka wakhuluma izinto eziningi. Kodwa igama lika Jesu ngoba lingamandla. Nganele ngakhetha uJesu kwadeda amabhadi. Ngase ngiyathembakela. Yazi kunale nkonzo engiyithandayo. Le nkonzo yokungenisa. Bamadlalo washumayela ngayo nje inkonzo yokungenisa wathi asingeniseni. Wathi mawufuna ungabi nawo amabhadi ungabi naso isichitho ungaliwa indoda uthandwe izingane zakho wathi ngenisa. Ngangenisa uNkulunkulu waseyadedela. Haleluya. Ngaxoxela kabazalwane ukuthi uNkulunkulu ungibusisele bazalwane kodwa akuyona into engima ngayo ngima ngamandla kaNkulunkulu.